Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asike sibuke futhi indaba zethu zokukhombisa ukuthi i-explicit kanye futhi ne-implicit differentiation iyasebenza ikhipha imphumela efanayo akhetha ukuthi uqale ngayiphi noma ukuthi usebenzise yipi. Asike sibone lokhu njengekubhalile la u-x wethu waba no-square root sika y equal to 1. Sikubuke nje njengento esingazama ukusebenza ngayo ngicabanga ukuthi nje icacele kakhulu. Lokhu kungaguquka kube into enjengale ngibhalela eceleni sibe ne-square root sika y sithi equal 1 over x sithi y sithi wena equal kanjani 1 over x squared equal x ophethe bani upower wabani wa-negative 2. Sesingehla ke ngendlela yokusebenzisa ama-derivatives ke uma sesilana ke ngoba sekuyasivumela. Sesingathi ke uyabona la sino dy no dx okumele i-derivative kwethu ke sithi equal minus 2x minus 3. Uyabona ukuthi uthi upower of 2x wethu siwehlisile kwawo ophambi kwa x manje. Angithembe leyo iyabonakala nje kahle kakhulu. Uma sisoyibhala lana kuma derivatives ethu sesingayehlisa kanje njengenjwayelo angithemba ukuthi ekushesheni kwethu ukusebenza nanokuthi nangendlela isisebenza ngayo naloko esikusebenzisayo kuyavela kuwena njengento osuke wayibona nento osuyijwayele. Singano d sibe no dx lapha phezulu x wethu square root sika y siphinde sizoba no dx wethu no 1 asibone ke ngapha angithi asikafiki ku1 sithi singayijaha kakhulu sikawuhlukanisa u-x wethu siphinde siwuhlukanise no y bese sithi plus square root sika y yabona siyakuhlukanisa x no square root sika y siphinde sathi futhi u square root sika y. Siyawazi na kanjani ukuthi u-d over dx1 lokho kuba ubani kuba u0. Lokho siyakwazi siyabonga. Sibona ukuthi u-d no dx no x usipha u1 kubambe lokhu qaphele ukuze uma usuwenza ezinye ibala ukhumbule nje kalula nanokuthi uze usheshe. Sisalela square root sika 1 sibe no x u-dx dx no y mase u-dx ne-square root sika y esisalelwe yiso manje simisa kanjani ngaso uma sesiwehlisile u-x sike sasenza isibalo esinye phambilini esithi dx over dy sibe ne-square root sika y. Yebo khumbula eqaleni ukuthi besifuna ukukhombisa ukuthi sona sisetshenzelwa kanjani. Ake sibone lana ke singano half y ophethe bani u-negative half sibe nobani no d sithini sithi y square root sika y sibe nobani no dy siyadlula sithi dx ezansi nakhona u-dx kupho kunye okushodayo noma esingakasebenzi ngako u-negative u1 over 2 base kuba u-x ophethe u-negative 1 ungakhohlwa ukuthi uphethe bani u-negative 1 awuphethe nje u1 over 2 nje kuphela uphethe u-negative 1 over 2. Sikwehlisile ke u-dy no dx over dx la ngezansi sifuna ukubona ukuthi kuzoqhathaniseka kanjani noma kuzosebenziseka kanjani uma sekula konke ngezansi. Asibo siba equal to 0 singakhohlwa base u-d square root sika y times dy noma sizothi divided by dy iqala ikuphi esizoqala ngako. Ehene ungakhohlwa ukuthi asithathe nje banjalo ngifuna ukuthi siye endaweni enesikhala nxa sengizama ukuthi nje ngithathe nje bakunjalo ngiyokunamathela cishe kufane nje la ngibeke khona ngibeka ngala ngifuna
isikhala kuyafanele phela lokho nokuthi ngehle nje. Isikhala besifana kakhulu. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Shintshe ngize ngapha ngizobe sengithi x wami njengoba ngishilo lo half y power negative half sumisa kanjani iyafana no 2 square root y 2 square root y asibone 30 times dy dx equal nasi square sesisisa ngale okusho ukuthi sisinjani sesi negative sesingathatha ke ingcunyana manje isikhala kuzobe sesingasafani kangakho ngithatha ngibekela ya kulungile ke ngingathi x wethu ngino x wethu ngino dy engathatha u dy iqala u dy over dx iqala base ngizosebenza ngako ke u 2 square root y singiguqula no x lapha base kusala u negative y onjani o square root base ngiyadlula lapho lo negative y o square root banguthi times lapha ka 2y kuba yini ngithola ithuba lokuthi kube bani u negative 2y ngithola ithuba labani la negative 2y sengakugoqa lapho njengomphumela wethu ukuthi i-derivative yethu u dy over dx usiphe bani usiphe u minus 2y over x asiboneke uma sigoqana ngapha sengizama nje ukuthi sike sigoqe nezinto ezibalekile kuzomela sisebenze ngazo nezinto ezibalekile kuzomela siziqaphele futhi sinjalo singasho nje sithi u dy over dx wethu equal minus 2 sibe nobani no 1 over x squared ezansi kuno x sithi thatha nje konke lokho esinako sizama ukunika isikhala konke la kalula nje